Siyabingelela emakhaya. Lo okhulumayo uThandazo Mtungwa eJohannesburg, eSoweto, eZola South noma ngathi Zola 2 ngilapho. Namhlanje sizokhuluma ngezikhali. Izikhali lezi esikhonza ngazo, izikhali lezi esiziphiwayo thina njengabantu bomoya. Amathusi, amadondolo sizoxoxa ngazo namhlanje. Ukuthi kungani sinazo, kungani siphatha. Lezi zikhali ziyayiziqhamuke mawuboniswa emaphusheni noma kube khona umuntu kamoya okubonela sona bese ayakutshela. Lezi khali ke nazo zine role enkulu ezidlalayo kamoya, ikakhulukazi mesifunda encwadini yaka Exodus 4 verse 17 siyachazeleka lapho ukuthi lezi khali size sibe nazo kungani. Uthi ke uJehova uNkulunkulu ukhuluma noMoses, uthi uyakuphatha le nduku ngesandla sakho, uyakwenza izimangaliso ngayo. Nithayibona ilapho ke le ndaba. Uthi uzophatha lesikhali wenze ngasimangaliso, okusho ukuthi lesikhali yinduku kamoya yokulwa impi. Isikhali siyalwa, isikhali siyalungisa. Lezi khali njengoba athi uNkulunkulu kuMoses uzakwenza imangaliso ngayo. Namhlanje unikeze abantwana bakhe abathandazayo, wabanika le zikhali zikamoya, wabanikeza lezi nduku zikamoya ukuthi benze ngazo imangaliso. Siyazibona emasontweni makukhulekelwa abantu ziyaphakanyiswa, zizosusa ubunzima, zembathiswa amandla yizwi likaJehova uNkulunkulu, zembathiswa amandla. Manje nawe wenza ngazo imangaliso, uyalapha ngalezikhali. Lesikhali sakho siyaye sikubooste nawe ngokwakho amandla, ngoba kuke kufike isikhathi uthola ukuthi kufuneka ukuthi uhlole ngaleso sikhathi kuthi du. Akusho ukuthi mawunomoya umoya ukwehlela njalo. Awehli njalo umoya, awehli njalo. Ukukudrayisele nje 5 minutes uthulile, uqede ukukhuleka, uyithulele nawo 5 minutes usuke lapho bese uyaqala. Manje mawunaso lesikhali nawe esigodlweni, uyakwazi ukusithatha lesikhali uthi ukusibamba bamba, sinamandla. Uzohlola uthi ukusibamba bamba lesikhali sakho, uzwe manje ukuthi uyaconnecta ngokuthi usibambile lesikhali. Uzwe manje ukuthi uconnectile, xoxa indaba usibambile lesi sikhali. Manje ngizoveza ke ukuthi umsebenzi waso uyini. Uyakuboosta njengoba siceda ukusho, siyakuboosta isikhali sakho. Noma ukhuleka uyasithatha isikhali sakho, uqile lapha ekhaya, sibambe, khuleke lesikhali sakho. Uyakwazi ukuthi lesikhali mase ukhulekela into enzima usigubude, sibheke phansi, gubude lezi zinto ezixakekisayo la emkhulekeni mawuthi uyakhuleka. Manje ngizoveza ukuthi lesi sikhali sinamandla, sisebenza endaweni eziningi lesikhali. Sisebenza nasemanzini, siyasebenza isikhali bazalwane. Siyasebenza noma usemfuleni, uyabhula ngaso umfula, ukhuze imimoya. Ngoba fanele sikuveze ukuthi laphana kule ndawo esikhulekela kuzo ezingaphandle ikhona imimoya emibi. Uyahamba uyokhuleka, kodwa
oBeelzebub bakhona, oLegiona bakhona, oBhali bakhona, emanzini, entabeni, emahlane. Manje mawusemanzini isikhali ukhuza ngaso, uyasisebenzisa. Ngalokhu ukhuleka uphinde ubuyele ngaso lapha emanzini. Ukhuze lemimoya emibi yobumnyama ehlalayo la emanzini. Nithi nina mase seningena kube sekuvumekile, ibe seyiqhelile lemimoya, bese ngene yasebenzisa isikhali lapho. Sembathiswa amandla. Ingani likhona lezwi lapho uJehova ekhuluma khona noMoses ukuthi uphetheni, wathi ngiphethe induku. Wathi ilahle phansi yaphenduka inyoka. Wathi ibambe emsileni. Wayesaba uMoses kodwa wayibambe emsileni. Yaphenduka yaba induku. Wathi le nduku eyimangaliso. Maye nawe lesikhali osiphethe seyimangaliso. Wathi uJehova asiphakamise kuzo zonke indawo sasisebenzisa lesi sikhali. Nawe sakho ke siyasebenza endaweni eziningi ehambisana nokukhuleka. Uyasebenzisa lesikhali. Namanzi mawakhulekele ebhakedeni uyakwazi ukusifaka. Zamisa amanzi ngaso. Khuleke. Sembathiswa amandla uJehova uNkulunkulu. Manje lezikhali lezi uzithola kanjani ke wena? Ngokuboniswa. Uyazithola ngokuthi uboniswe. Ngesinye isikhathi uyabonelelwa umuntu, akubonele umuntu onomoya akutshela ukuthi mbona isikhali esukuthi nokuthi nokuthi. Ezinye izinto asiziboneli kuphela masilele. Ezinye sigcina sesibonelwa abantu abadlula umoya. Akudlulele ke umuntu umoya. Kodwa kusho ukuthi meke kudlulele kwaba kayi1 uyagijima uyosithenga. Fanele ulinde ukwazi ukuthola iconfirmation for the second time. Mawuthola iconfirmation for the second time so uyazi ukuthi yiyo. Kokunye nawe uyayibona. Awuthi mawuyibona uzophinde futhi uyibone. Mawusoyibonile kwaze kwaba kayi2 kwaze kwaba kayi3 noma kanjani kufanele ukuthi ube nayo. So manje ke izikhali nazo ke zivela kanjalo. Bese ke nazo mase yifikile ziyahluka ke ngokuphiwa ngokuhlukana kwezipho zethu. Uthola ukuthi mhlambe kukhona inswazi. Isikhali esincane. Sincane ngathi uswazi. Kukhona isikhali somhlanga. Njengoba ubona umhlanga ukuthi unjani. Thole siyakhathwa la emaceleni. Isikhali somhlanga. Zikhona ezinjalo bakhona abayiphathayo. Angisho ukuthi mina nginaso. Kukhona isikhali sesiphambano. Okuyisona sona ke isikhali esiqala ngaso thina abathandazi. Njengoba ngihlale ngizwa kuthiwa naseyingubeni zokugqoka uwhite basic uwhite uqala ngayo asazi lapho asikho lapho sila ezikhalini kodwa isikhali lesi secross siphambana isikhali uqale ngaso bakuphe sona uqala ukhuleke ngaso uyithi mawusathi unaleso sikhali ubese uboniswe esinye bese kuba khona isikhali sesongo esingathi sigoqekile lapha phezulu. Sijwayele ukuphathwa abobaba kakhulu leso nabomama abathandazayo bayayiphatha. Futhi kulamalanga angisavamisanga ukusibona kakhulu lesikhali. Bese kuba khona isikhali sebhaca. Isimi kanje. Isikhali sebhaca. Basichazayo ukuthi usho khona ukuthi uphiwe kabili. Uphiwe ngesintu waphilwa nangesikholo. Bese kuba khona isikhali esiqondile esingena lutho nje esimile nje siyinduku sithethwe zikhona ziyahamba ngokuhluka. Isikhathi uzothola abanye babonisiwe basigoqe nangeyintamo. Ziyasebenza ke njengokuhlukahlukana kwazo. Kungabi yizo zodwa ke izikhali ezikhona. Siphinde siphiwe namathusi. Ithusi induku yensimbi. Esilver induku yensimbi. Angithandi mina ukuveza into zami bazalwane hayi ngoba khona ubungozi cha kodwa nje akuvumi kimi ukuthi ngiveze kodwa zikhona abathandazi cishe bonke banazo ziyatholakala nala kuthengiswa khona iwasho
Ziyahlukana-ke nawo amathusi ayahlukana. Kukhona ithusi elifishane, uthola ukuthi abomama balifasela nala abapere isinyipa ebebalikenyamo lifaswe isinyipa, bakhuleka ngasathi meke guqile umuntu akhuleke ethi meke thandaza ubambe ngesandla, isikhali bambe ngesandla, isikhali sensimbi naso siney'ndaba zakhona. Bese kuba khona isikhali esiphakathi nendawo esi-medium, kuphinde kube khona isikhali eside. Zithi noma zihluka ngama-size ziphinde zihluke nangendlela ezihlotshiswa ngayo, kusho ukuthi wena uzothenga lesi osibonile. Mhlawumbe uthola ukuthi lethusi liyisiphambano noma li-round noma liyindilinga lapha phezulu. Uthola ukuthi esinye kakhulukazi lezi ezi-round uthola ukuthi siyisiphambano ngaphakathi, bese phakathi uthola ukuthi siba nejuba, ngapha eceleni kube inkanyezi, ngapha eceleni kube ilanga, ngapha eceleni kube inyanga. Ziyahluka. Ezinye uthola ukuthi kuba ukuthi nje anginaso-ke mina lesi esingathi siyiskrufu la phezulu. Zikhona ezithi khona zikhona ezinjalo, sekuthi nje azikho la eduze kwami ukuthi ngingazidisplaya. Bazalwane, zikhona ney'khali ezinjalo, ezinye ziplain nje, uthole siyisiphambano phakathi asinalutho sisiplain. Zihluke ngama-size, kuya ngobizo. Same njengesikhali sekhuni, njengenduku yekhuni, nayo le induku yethusi. Bese kuba khona amadondolo. Abogogo bethu basipha amadondolo nabomkhulu bethu. Mnandi le ndaba. Ayahluka nawo amadondolo, awafani. Nabo-ke kuya ngokuphiwa ngendlela ukuthi uphiwe kanjani. Uthola udondolo olu-straight noma olune-decoration enjanjani, kuyahluka. Uyazibona nawe uma ufika emashophu ukuthi lesi wena osibonisiwe, leli dondolo olubonisiwe wena uyalazi, uyakulo ngqo. Ziyathathwa-ke zonke lezi khali zimbathiswa amandla njengoba uNkulunkulu eshilo ukuthi nizokwenza iy'mangaliso ngazo. Nawo lamadondolo ayakwenza iy'mangaliso, ayazenza iy'mangaliso nawo lamadondolo. Manje kungendlela esambe saphiwa ngayo uNkulunkulu emazulwini, ayisuki la phansi. Njengoba kuzungezwa ngazo nasemasontweni, nabaphatha amathusi bawaphathe. Khona ney'nkonzo la kuphathwa khona amadondolo, kuthiwa iy'nkonzo zabantu abadala. Ziyasebenza zonke, zicishe zenze into eyi-one efanayo, bazalwane. Manje bengithe namhlanje mangilethe lesi sifundo, iNkosi ngicela ithele umusa. Amen.